ngiphinde nginibingelele babukeli. Sesabe sabuya-ke noma izulu linje, koda-ke uyangibiza ubhuti uthi Sithobekile, woza unodaba engifuna ungisize ngalo. Kunomuntu wami ogcwele iy'nkalo, wangakhisa umuzi kanti mewukuthi uyathola lo muzi wakhe endaweni yakubo. So-ke babukeli bethu, angimina ozoxoxa udaba, sizohamba manje siye kuyena ubhuti sihlale naye phasi bese-ke eyayixoxela udaba lakhe nilizwe. So ngicela nihlale nathi ningayi indawo, nibe nosuku oluhle. Siphinde sinibingelele babukeli bethu, senginaye-ke ubhuti. Sawubona bhuti. Yebo sisi, kunjani? Ngiyaphila, unjani? Hayi ngiyaphila masisi. Hhayi-ke imina uThobekile Mdlalose, passport hlelo leMadlula Media, inkinga zomhlaba. Yebo, Lo umbhalele sengihambe ngaze ngafika. Yebo mama. Hhayi ngizocela bandla ubingelela ababukeli bethu nje, ubabingelele uyichaze ukuthi ubani. Hhayi-ke sanibonani balaleli emakhaya. Igama lami nguNjabulo Ngwakacele. Ngize la ohlelweni for ukuxazulula inkinga enginayo. Okay, ngiyabonga. Bonje nokungihlonipha ukuthi usibingelele ababukeli bethu ngoba ngaphandle kwababukeli bethu asiyilutho. Yebo mama. Okay, bengisacela-ke bandla ukuthi chazele nje udaba lonke ukuthi kungani namhlanje silana, ufuna sikusize ngani, ukuze sizobonisana siphume nesinqumo ekugcineni. Okay, shuthi lento sisi kanje nani babukele emakhaya. Sanibonani nganibikele wesibili. Lento kanje my sister, shuthi kunomuntu engibambisene naye ngokuthando. Hayi sesithandanile nje kakhulu, iminyaka nje seyithe nje ukwanda mbijana. Sibambene ngokuthi nami umuntu emese ngimthemba naye ngithemba. Shuthi ngokuthandana kwethu sifuna ukuthi siluligceke sibe kusakho umndeni. Wangitshela ukuthi khona indawo ayitholile, angathanda ukuthi sibe nendawo yethu ngoba kahle kahle behlala emqashweni. Shuthi for le mali lena ye-rent sikwazi ukuthola indawo sikwazi ukusave, yabo mama. Ukuthi nawe umuntu emengimthanda, ngimethemba, seyimide neminyaka sithandana naye ngavuma. Hhayi-ke mama uqalile uhlelo lokwakha-ke sakha-ke saqala ukuhlanganisa. Uthe udonga nje sole mama phakathi come to show umndeni. Umndeni wakaba wentombazane? Umndeni wentombazane umndeni ungathi yena ubengawutshelile ukuthi uthole indawo nomuntu athandana naye. Ngawo. Okay. Okay mabayi. Mama maqhamuka umndeni uzoqhamuka ukuthi hawu ndoda sibona ubhizi la ekhaya sinako sokwakhiwa siba namaloli la nezitina kwenzekile. Hayi ngichaza ukuthi hayi kunosisi engithandana naye, igama lakhe ubani wakabani, ngenxa yokuthi sesithandane kakhulu iminyaka isimide. Nayivele sisixoxa ngosifune sakho umuzi wethu wasesikhathele ukuhlala emqashweni. Wayithola-ke indawo wangitshela-ke nami ngenxa yokuthando ngavuma. Sakha kanti shuthi-ke indawo bengiyona kwanza ukuqhamuka umuntu uyiqhamusa ushuthi. Indawo eyoba kuba kantombazane? Ya intombazane ayithe indawo yayo kodwa mase uqhamuka umndeni sothi indawo yomndeni. Manje benzenjani? Bayozokuxosha noma bazothi kukwakha? Ngokuthi indawo yabo ngingasho mina kunelungelo ukuthi bangixoshe nokulungelo ukuthi bangiyekise ukwakha indawo makweyabo njengoba besho. Okay, kodwa manje usisi-ke into engizile la usisi angisamtholi. Awumtholi kephi? Lehlala khona efonini ngoba phela niyathandana. Methandana endaweni yakhe la mehlala khona ngimtholi, nasefonini angisamtholi. Wathi mehamba asishongo nje ukuthi wahamba nje umuntu obuyayo. Wahamba nagcina ukukhuluma noma? Sagcina nje ukukhuluma ekuseni kumuntu obuyayo. Shuthi wayesezwile shuthi umndeni osoxhumanile naye ngokuthi uyabona-ke kuyakhiwa la endaweni yawo. Hayi mangithi ngiyalalela impela ufuna la siyithole umuntu wakho. Ngoba uney'mpendulo wena oyifuna kuyena ngoba besenakho indlu. Wathi mawuthi uyathola usuthola ngaba kantombazane ukuthi lana kha khona indawo yakubo kantombazane. Yebo sisi. Bengisacela ukubuza nje bekunjani ubudlelwano bakho nosisi? Hayi buhle impela sisi, ngabe ngiqamba amanga. Umuntu othembekile. Umuntu othembekile ngoba siyimide iminyaka mhlawumbe idonsela la eshumini. Manje uphatheka kanjani? Uphatheka kanjani nje ukubona ukuthi ufihlelile ukudayisela indawo yakubo? My sister wena ngizothi ngiphatheke kabi, ngeke ngiqamba amanga. Ngiphatheke kabi ngokuthi umuntu emengimethemba mengayitsheli ukuthi angenza into ekanje.
Mhlawumbe ucabanga nje yini emenze wathi hamba noma ubenzela ukuthi nisave mhlawumbe? Mina my sister ngokucabanga kwami kona me-right methi asiphume emqashweni for i-save le mali esiyikhokhayo i-rent. Ube wrong ukuthi athi indawo yakhe kungeyona yakhe. Kodwa-ke ngokuthi phela amantombazane nawe uyawazi masita kanjani ungayitshela ukuthi umuntu uyamazi. Mhlambe mengitshontshe ngisondeze ukuthi ngakhe ngakubo. Ngakubo. Kodwa mhlawumbe manje wasabukusho ukuthi indawo akuyona yakhe. Akaqhamuke-ke atholakale-ke sicaze sibone ukuthi into silungisa kanjani. Ake ngithi ngoba nezulu nali alihle kahle sizomfonela ngimcela ukuthi ngizomlanda la ikhona kunodaba engifuna ukulikhuluma naye. Ngiyathemba ukuthi uzovuma ngeke aze asiphoxe. Ngithi uthi ingcinga asatholakala. Asatholakala. Mhlawumbe ayikho eyamngani wakhe noma yakubo omunye somzama kuyona. Sister sengimzamile ey'nambeni noma uyaringa ifoni yakho engayi-answer. Futhi eyami ungiblockile mangifona ngezabantu uyayibamba mayiweza ivoice yami uyayicisha. Okay. Yabo lo muntu ufana umuntu ongatholakali. Okay, hayi ngizozama ukumfonela-ke futhi sizama ukumthola. Ngiyathembisa ukuthi zonke le mpendulo oyifunayo uzoyithola kuyena. Futhi ngiyacabanga ukuthi ngeke aze asiphoxe uma sesefonelwa yithina. Yabona mina ngendlela engimazi ngakhona mhlambe mefonelwa omunye umuntu njengokuthi umuntu wesifazane awuzolibamba ucingo. Njengomuntu engimazi ngakhona ihlisi isithi isikhathi sibambisene naye hayi umuntu right wona. Hayi yabuzwa siyabona. Ngikubingelele sisi igama lami uThobekile kwaMdlalose asikohlelo lemadlulu yamida siyakwamukela ohlelweni. Ngiphinde ngixolise nje ukuthi ngikufonelile ngakucela ukukulanda la ukhona ngoba kunomuntu othi befuna ukukhuluma nawe. Ngisacela kuqala ubingelele ababukeli bethu emakhaya. Sanibonani nibalaleli emakhaya. Usisho ngegama. Okay, igama lami mina uNomcebo waKaNdlovu. Ngize namhlanje ngoba ngibizwe nangusisi ngodaba kodwa ngakokwazi kabanzi ukuthi ungibizeleni. Kodwa ngiyathemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ngizobe sengazi ukuthi yini engibizele la. Okay sisi wami nje singaze singenele udabeni ubhuti oseceleni kwami uyamazi? Yebo bhuti ngiyamazi. Umazi kanjani? Sinokubambisana okuthize sinobhuti. Sisayixoxele sobabili uzoza ukuthi ukubizeleni ngisafuna ukuthola nje mawucabanga ngabe nje yini emenze wazi walanda imadlula media afike naye sefuna kuwena yini nje ungacabanga ukuthi ngabe ukubizele yona la. Angeke ngazi kabanzi because ubhuti mina ngokwazi kwami ubudlelwane bethu ngendlela bobu strong ngakhona angikholwa ukuthi khona into embi engase mhlambe ngimplanele yona but ngeke ngazi-ke yena ngemicabango yakhe but ngokwazi kwami ngoba sesiqhubile nje iminyaka neminyaka angithembi ukuthi futhi angifisi ukuthi kube khona into engathi mhlambe yimbi engiyizile namhlanje kodwa ya asazi. Bhuti nange kusefikile usisi. Ungathanda mhlambe noma atshelwe yimina noma kube wena ozomchazela ukuthi kungani ehleli namhlanje nentombazane yake omadlula media. Hayi mengicela ukumchazela sisi ngoba Hayi ungamchazela sengikhohle ukuthi ngikufaka okwakho ngenzela ukuthi naye mekhuluma akwazi ukuzwakala lapha kwikhamera. Okay sisi ngamchazela sisi. Sawubona. Yebo. Unjani? Njani? Hayi ngiyaphila ngiyajabula ukubona. Kade ngakugcina. Manje phela la ngoba ngikubizile nje la kumayelana nodaba le ndawo lesi esakha isikhanda kuyona endlu. Udaba lendawo ukuthi kunjani ke? Phela ngokwazi ngowasikhanda indlu lapha ngoba indlu ingakapheli nje iphakathi nayo indlu lokufika imoto lapha sidilize izinto zokwakha imaterial. Ngibona sengifikelwe abantu lapha bathi abakini. Futhi bayathi mabe ngokuyichaza ngiyabona ukuthi abakini ngempela. Ukuthi manje mina ngisebenza kwaye ngakha la kuleya ndawo ngakha kanjani bona bengazi. Sengiyabachazela-ke mina ukuthi why ngilapha. Sengizama ukufonela wena ngisakutholi. Ngiyazama ukufona ngey'ncingo lezi engazi ukuthi ngizokuthola mangifonela kuzona. Bayibamba ucingo abantu bakunike bezwe ukuthi mina ucingo uyalivala. Ngenxa yenkinga lapha abantu bakini manje angisazi ukuthi mhlawumbe ukuthi bangase bangenzeni. Sengiseke hayi angibhalela ohlelweni bakwazi ukungitholela wena. Khuluma iqiniso mina bengingalahlekile uyakwazi nawe lokho. So
Angazi ukuthi ihambelani, kodwa ngokusho kwakho uma usho kona ukuthi khona abantu abafikayo. Mina ngoba ngikuthathile ngakusa kwisayithi yasekhaya, bengingethemba lokuthi kube khona into esiyakhayo ndawonye. Bona bangene ngoba shuthi sebevuka umona, otherwise isayithi bebengayisebenzisi. So isizathu sokuthi ngikuthathe ngikubeka kwisayithi, mina bekuyindlela yami yokuthi siseve imali, sikwazi nokuthi siqale umndeni wethu together. Njengoba nawe wawushilo ukuthi uyafisa ukuthi uyovela ekhaya. Ngiyakuzwa lokho ngokuchaza. Manje-ke pho usudlalelani ngami? Ungiqambelani manje ukuthi isayithi yakho ungakhuluma iqiniso wena ukuthi isayithi yakini? Yabona kwesinye isikhathi akulula ukuthi udisclose ama-plans akho noma ngithi mhlampe akulula ukuthi uwazise umuntu wesilisa kakhulu ngama-plans akho cause mina njengomuntu wesifazane into yami mese ngiyihlelile ngisuke sengiyihlelile. Futhi ngiphinde ngifisa ukuxolisa kule ndawo yokuthi uthi abantu basekhaya bayafika bazokhoza idrama. Yabona ngiyabazi abantu abanomumo. Vele abakaze bangifisele Oh, ngoba into uma soyihleli usuke uyihlelile. Sho njengoba ngikufonela nje ngakuthole engcingweni vele mase kuhlelile nalokho ukuthi ngeke ngikuthole engcingweni. Ngiyakufonela ecingweni lakho sho ukuthi ungiblockile ringa kanye liyacisha. Ungiblockile ku WhatsApp, ungiblockile ku Facebook, ngiyakufonela abangani bakho bangixhumanisa na masoza ukuthi mina wena icingo uyalivala. Bengisaba because bengicabanga kaningi ukuthi what if uzothi asihlukane, what if uthi awusafuni ukuqhubeka nomuzi because mina ngesifiso sami ngiyafisa ukuthi sibe nento ebambekayo. Kodwa-ke mfethu eminyakeni emingaka sithandana usangazongiphoxa manje uzongiqambela amanga uzongifihlela sho ukuthi lapho iphela sengizokuthemba kanjani noma kuthiwa lento siyayilungisa-ke mina ngizokuthemba kanjani-ke manje? Baze wakhuluma amagama abuhlungu, kodwa-ke ngoba ngisho ngiyaphinda futhi bengasiyona inhloso yami yokuthi ngikuzwise ubuhlungu. Mina inhloso yami bekuwukuthi sibe nendawo yethu, indawo esizoyibiza ikhaya lethu, ikhaya elifudumele. Ngoba nawe kuyisifiso sakho sokuthi wenze njani uyovela ekhaya. Hawu, ngiyakuzwa-ke lapho. Okay, abantu bakini-ke yathi bekhuluma nami ngibonile ukuthi akubona abantu abanodlame kakhulu. Okay, ngoba ngikwazile ukuxoxa nabo. Manje lento ilungiseka kanjani-ke? Okay, before sifike ekutheni ngifuna ukulungisa kusanembuzo engifuna ukubuza usisi. Yebo. Ngesikhathi wena sisi utshele umuntu wakho ukuthi kunesite ozoya kumakhisa kuyona eyakini, akufikelanga ukuthi abantu bakini vele bazonilwisa egcineni? Mina ngiyabonga ngombuzo wakho sisi. Mina anginayo i-relationship e-strong nomndeni wami cause ngoba ngisho ukuthi indawo kumina bekuyindawo ebingasebenzi cause nabo baney'ndawo zabo, abantu abashadile ukuthi siwumndeni omningi, you know. Mina ngifuna ukuthola kahle kahle la kule ndawo eyakho owayishiyelwa abazali bakho. Indawo eyomndeni and nami I'm a part of that family. So mina ngokuthatha kwami noma ngendlela engithathe ngayo ngithathe ngokuthi since vele baney'ndawo zabo and leya ndawo ifana nokuthi iyikhaya. Yayizona into engishoyo. So mina ngathi kunokuthi ikhaya lihlale libe istand lilukhula, angithatha umuntu wami siye kuloku esiqasha sihlupheka siwaste imali sibuye singazi ukuthi sizondlani ngoba yonke imali iya kumuntu wama-stand. So ngabona ukuthi kungcono ngimqoqe aze ekhaya sakhe sibe nekhaya lethu. Pho why ubaleka ungasatholakala encini? Uyabona bengibulala abantu bakini. Bengeke baze bakubulale. Ubalekile na ungaxhumani nabo. Ngoba phela abantu bakufonela wena bakutholi. Mina kwaphela bese ngibatshelile mina ukuthi kwayi ngila. Ngiyakuzwa mina kodwa ngisafuna ukubuza ukuthi uma ngabe uzokwakha ngoba uyasho ukuthi nawe akuyona yakhe yomndeni, uyawuhamba phela uyobabikela ukuthi hayi ke ningaboni senibona sekukhula indlu. Ngizokwenza u-1 no-2 utshelile na umndeni? Ngoba ngichazele sisi kwasekuqaleni, umndeni wami akubona abantu ezizwana kakhulu. Awutshelanga, ngifuna nje Okay, angikutshelanga. uvane wathatha isinqumo. Ngivane ngathatha isinqumo sokuthi angifike ngikhaya. Buka-ke manje isinqumo sithathile semenza ukuthi yena agaxele umndeni usuyamxosha, nizoyilungisa njani? Ukukhuluma iqiniso mina angisiboni isidingo sokuthi angaqhubeki nokwakha cause mina indawo sekufana nokuthi eyami. Eyomndeni ngokusho kwabo phela ngoba sihlangene eyomndeni. But ekugcineni ubani nobani unomuzi wakhe, abashadile abantu.
Njengoba ubungatholakali-ke ubuzomtshela kanjani ukuthi aqhubeka nokwakhe ukuba sifikanga thina. Angikujaji kodwa ngifuna ukubuza yabo, ngithole kahle naye khona ezohamba enelisekile ejabulile. Sho kahle kahle uney'mfihlo Hlala wena. phasi phela bhuti, hlala phansi. Sikhuluma. Yonke le minyaka le ngithandana nami nongitsheli mina yonke le minyaka uthi uyahamba wena ngicashela. Ongitshela ukuthi indawo yakini. Ngoba phela kusukela mhlawumbe iminyaka wesi-4 sixoxe indaba ukuthi kwakho ungitshela ngaleya ndawo. Kodwa ungitsheli. Yabona iyona into eyenza ukuthi mina yabona nje. Hayi khuluma. Soqaleni kuba namalimi manje. Oh wow. Okay. Khuluma. Ukukhuluma iqiniso sihlalile iminyaka neminyaka but ngirealizele ukuthi angithandi. Hayibo angizwe uthini? Na phela Hayibo. bhuti. Angithandi. Yabona ukukhuluma iqiniso njengoba bengihleli khona bengihleli nomuntu ongithandayo. Wena into oyaziyo nje ukuthi ungishaye ngemali yakho nje. Wena ucela ukuthi yonke lento iyanganelisa mina. Ngifuna ukuba nawe ube la eduze kwami. Senze izinto ezenziwa ama-couple abantu abathandanayo. Uyanje ungangitshela ngingekho umuntu othi esemsebenzi emva ka 12 years. Lo 12 years mina ngisiza ngani? Ngishadile kulo 12 years. Why wena lo ngathi ungangitshela wonke mina ngichitha isikhathi ngawe. Ingoba ngifuna ungakhela umuzi. Kahle kahle mina mengisilima mina. Ngicela uhlale phansi bandle ngiyacela. Mengisilima mina. Sho uzobuyisa phela. Uthi ngithini? Ngoba phela ngiyakutshela ukuthi khona umuntu engimthandayo. Okwazi ukusatisfy wonke ama-needs ami wena lawa akuhlulayo. Yes umuzi ungakhelile ngiyakuvuma lokho. But awunginiki isikhathi sami. Uhlezi ubhizi. This ama meeting that. This ama uhlezi ubhizi awunaso isikhathi sami. Uthi ngenze njani? Shuthi wena wonke leminyaka wo12 ngothanda imali yami hayi mina. Maybe. Angisho ukuthi ngena phakathi kade sifike la sikhulume kahle ngomuntu obekade enenhloso e-right ngokuthi wena ufuna akwakhe ukuthi ngifuna ukwakhe kusasa manje uyashintsha futhi sekukhona umuntu osunaye kwamina ngisazi-ke ngithi ngithembe ngithini-ke manje. Ukukhuluma iqiniso sesiwami ubhuti bengimthanda. Yayizwa lento engishoyo bengimthanda. Ukuthi uyabona umuntu okhombisa ngathi uyifeni ngisha nje uhlobisile nje ukuthi akwazi ukuyenza nje ukuthi kushayele imali mengithi shopping uyanginika imali akanginiki isikhathi sami my quality time ukuthi ngihlale naye. Usuke wazama ukukhuluma naye ukubona konke lokho na. Uzokhuluma kanjani nomuntu ohlezi kwama meeting ungena kwakhe baby ngicela ungenzele ukuthi ngiyaphuna la ngiphuthumela khona ngisafuna ukuyohold i-meeting nendaweni ukuthi uzokhuluma kanjani nomuntu onjalo okukhomba kona ukuthi akanasikhathi. Yini kanti inhloso yakho ngaloya muzi mina sengifisa ukwazi lokho. Inhloso yami kahle kahle mina ukuthi nalomuntu lo ebesibambisene naye ngingasasho kubhuti lo ebengicashe lo usicashe kuyena. Yes inhloso bekuthi sohlala kuwona umuzi. Uyamzwile umuzi lo wena abaxoshe kuwona umndeni uyena unenhloso zokuthi ahlale nalomuntu wakho omusha manje bona. Hey my sister ngiyezwa kodwa futhi manje angizwa. And ukukhuluma iqiniso just ukuthi ngibe honest yabo ngiyaxolisa but ngibe honest umndeni wami uthunyelwe yimina ukuthi uzokhipha wena cause kahle kahle mina bengifuna ukuthi ungakhela umuzi nje that's it. Uyabona kodwa ukuthi udlale ngami wadlala ngobhuti ekuqaleni usasashintsha manje istory. That's the truth. Ngibonile ukuthi angikwazi ukuthi ngilibele ngiqamba amanga. That's not me. The true me iyavela. Mina bengifuna ungakhela umuzi. Hayibo. Ngilele ukuthi ngiyincinzi. Ngilele noma ngiyaphupha. Into engizwa masithi uyangizisa kodwa. Ngiyamuzwa and ngishocked ngithi ngibuka wena ngithi mhlawumbe khona ozokusho ngoba phela uthanga imlande nazi-ke impendulo yabe uyidinga useyikhipha manje. Lalela ke mfethu. Manje ngoba lo muzi manga ungathi uneyinkinga. Kumele kuxoxe ukuthi ukukhokhelana kanjani ke indaba yemali yalendlu. Oh wow. Okay. Imali yakho ufuna imali yakho. My sister mina nginazo imali zami. So you know Isancane kakhulu imali engisayiwaste lapha. Vele imali iyona into okwazi ukuthi ushowcase ngayo uyasho offer. That's all into okwazi ukuyenza nje. Nawe uyazi ukuthi nginabangane abanama contractions. Ngizocela ugandaganda lo wakho ona uTLP ngiyangibona nje ukuthi einkundleni zokuxhumana ungibhidlizela. Uthi ubhuti uzobhidliza. Angizwanga. Ngizoyibhidliza indlu.
uthi umoya lodlulayo angikuzwa kahle. Ngizoyibhidliza mama indlu. Uzobhidliza indlu esegcekeni lakithi. Uqonda ukungitshela lokho? Indlu esegcekeni lakini, igceke lakini, Kodwa indlu yami. Okay. kancane mina ngifuna kube nesisombululo la. Usumzwile unomuntu wakhe ahlala naye afuna ungena naye kule yandlu wena usufuna uTLB Hey, shocked my sister. ngiyakubona uthukile uphelele ngisho namazwi okukhuluma kodwa futhi kumele kube khona indlela why wena ungasho ukuthi lamasento sowafakile lapha akakubuyisele wona bese uyamshiya usisi nomuntu wakhe bahlale kuleyo ndlu ngokuthula. No mama ngekulunge. Ngoba manje ngidlula ngakhona njalo lapho. Izobuya nje imali yakho. Ngizoyibona into ngcono indla ngiyiwise. Bakhe yabo. Ubona kungcono ukuthi uyiwise. Yebo my sister. Anginandaba nemali. Imali my sister yalahleka esikhotheni uphinde uthole enye. Ngiyacabanga nawe mhlawumbe ukuthi ikaningi imali uyilahle. Ukuthi ngeke ngakuzukhala ngokuthi umthanda unenhlelo ezinhle ngaye konke lokho njengoba nje sekhuluma kanje. Kodwa ngoba sekhuluma kanje manje sekulungile ngisamthandi. Akuvele nomuntu akhe amthandayo. Mengimthanda vele. Angifuna uqamba amanga nawe uyazi. Mengimenzele everything. Njengalekeze wathi sami sowakha lapha kanti uyangigebenga. Shuthe na vele uyazi vele ukuthi uthembeni. Uzokwazi nje uphila nje umuntu wakhe esekushiyile esenomunye umuntu usenihlala isikhathi esingaka. Ngiworried ngibona nendlela nje. Hayi impilo iyaqhubeka. Impilo iyaqhubeka. Manje sithando Impilo iyaqhubeka. wena awufisi noma ukuxolisa ke uphume ku right ke relationship kungabe ukuthi mhlambe niyalo. Ya khona ukukhuluma iqiniso. Mina ngikazi ngakuthanda, you know. Ya wena ubungithanda ndlela yakho but mina angikazi ngikuthanda. Kodwa after 12 years mfethu. After 12 years. Okay. Ola lo ngenza slim. Okay, yazi ukuthini? Cho, hlala phansi, cho. Okay. Nayi into la. Wena since ulwela ukuthi umuzi lo wakhile uyisayithe yakithi. Ziningabe into abengizenzile mfethu. Okay. Ngibambezelekile ngawo. Into mina engizokusiza ngayo ke. Wena since ufuna cause lento yenza ifana ne-revenge. Wena ufuna ukuyiphindiselela kumina ngento engiyenzile kuwena. Ya angiyenza angiphindiseleli ngithatha ngokwami ukubhidliza into fanele ngithathe ngokwami. Point of correction obungokwethu. No mama wena ngathi uyaphazama ashadile phela nawe. Wena ngesathane kufanele ukuthi mesikipitile. Yazi uma ngihleli lana nobabili siyakhuluma kodwa engingakusho mina side lami ezuthobekile kwakamdlalosi. Mina bengingathi ngicela umvumela ubhuti enze indlela afuna ngayo ida mhlambe niyabuyiselana imali o wenze lento athi ufuna ukuyenza ukuthi uyamdedela ukuthi afake lo TLB yakhe adilize. Because mangibuka isenzo sakho angisho ukuthi ngiyakujudge umuntu wesifazane but isenzo sakho asibanga sihle because wena la ufikile sakhuluma nawe umuntu oright ubengathi ube nenhloso ezinhle sekuyaba futhi usuveze okunye kwanama ngisazi ukuthi ngikuthembe kanjani kodwa ke mina okwami khona ukuthi ngikuthembe okwami ukuthi ngimsize nena nokuthi ekugcineni ngiqhamuke nesolution. So mina engingakusho nje ukuthi zama nibe nendlela yokubuyisana ngoba lento yenzile ayikho right ukuthi isikhathi esingaka uhlale nomuntu uthathe imali zakhe umenzisa konke. Angisho ukuthi yena obe right ukuthi yena ahlale nawe naye isikhathi esingaka angakukhombisi ukuthi khona afuna ukwenza but wena usukuveze kwasobala ukuthi vele ubungamthandi kusho ukuthi egcineni buvele usazogcina umshiyile. So ukuthi nje manje ukuze kuzoba khona ukuthula nepeace ningagcine nifakana emaphoyiseni kube nendlela nje ukukhokhelana kahle wena uqhubeke neyakho impilo nobhuti eqhubeke neyakho impilo ngelinye ilanga mhlawumbe kuyo eyokwazi ukuthi akuxolele. So ngicabanga ukuthi nawe ubhuti uyangizwa ukuthi ngiyakuzwa sisi. So nje engifunayo manje nje ukuthi sibe nesolution ukuthi niyakhokhelana imali noma ufuna ufake iTLB. Mina sisanginayo isolution ekhona. Isolution yami enginayo ukuthi indlu ngicela ideleke. Kusale indawo yakubo. Mhlambe nabantu bakubo bazokhululeka mayibona indliwa.
Mina vele ngoba bathe kumina bona bazi sengiyathuka lo manje mengitshela abantu Bese nabo bathunywa uyena angisa-understand sekukuningi kwamina sekukuningi yabo ngididekile nje. ngethwa ngisavuke kufaka i-Ted B Ukuthula msindo. ngikuthula msindo Sicela wamukela isicelo sabhuti uthi ucela ufake i-TLB. Kulungile. After all vele imali zami. Uthi kulungile. Ngabe ya mfethu ngizokwenza lokho mengingaqamba manga lokho ngizokwenza kodwa mfethu mengicela ngihle kwazi ukuthi yonke le minyaka mengikuthembile ngithi umuntu kanti awuyona umuntu ungivezile amakhala zakho ukuthi unjani ukuba ngumuntu okuhlaza ngabe ngenza something manje umuntu ohlonipha umthetho and bandla ngicela uqhubeke kanjalo uhloniphe umthetho. nanokuthi mengikuthanda ngithanda ukuthi ngikwenze into embi emntwini mengimthanda kodwa kusuka manje ngisakuthandi uhlale nomuntu wakho nginifisela inqubekela phambili. Ngiyacabanga ukuthi babukeli bethu sesifike esiphethweni sendaba yethu. Ubhuti into akafuna imali, ubefuna iy'mpendulo kusisi, uyitholile yonke into ayifuna kusisi, useyasho ukuthi ucela ukufaka ugereji, i-TLB, ihambe iyodiliza ukuze ezoba nokuthula. And niyabona indlela nje abaphethe ngayo. Ngizamile nami ukuthi ubekile, ngiyacela nani babukeli manikhomenta, nizame ukubabonisa, nizame nje ukukhuluma nabo ngendlela e-right ukuze bezothi mebefunda nabo bathole ukududuzeka. Ngiyacabanga ukuthi usuku sesiyagoqa. Ngiyabonga.